Lezi isulu zamanje ziyingxenye yesibalo sonya olubhekiswe kwabesifazane nezingane. Mabuza uthi lesihlava akusafanele manje sishiwe ezandleni zamaphoyisa nezishoshovu zamalungelo abesifazane kuphela. I don't see a society that deserves to be called a society that kills its children and that kills its women. So, as a South African society, I think we must correct this one aspect about us. Mabuza uthi uhulumeni ukhathazeke kakhulu ngokwenyuka kwegameko zodlame olweyamane nobulili, ikakhulu njengoba kwamenyezelwa ngokuvalwa kokusebenza kwezinye inhlaka zomnotho wezwe. Igameko eziningi zokuhlukunyezwa kwabesifazane okukhona kukho ukubulawa kwabo zibikwe cishe izwe lonke. Mabuza uthi lena inkinga ebhekene nomphakathi wonkana nedinga ukunakwa ngokusheshsha. There is something wrong about the way we have been socialized, the way we grew up as men, as boys. There's something drastically wrong. We can blame police, we can blame so and so, we can blame so and so, but I said as family we must take responsibility how we socialize our children. Amalungu ePhalamende aphakamise ukukhathazeka ngokuthi abenzi bobugebengu ababhekani nengalo yomthetho njengoba labo ababoshwayo bathola igwebo ezincane emva kwalokho badedelwe ngoshwele.